Ngiyazi ukuthi nganixoxela indaba yosizo lwasesontweni nomunye ubhuti angasekhaya. Ubhuti-ke wasebenza eGoli. Lo sizo lwasesontweni abazali bethanda yena ukuthi-ke wuye ozoba unkosikazi, kuzoshadwa yena. Namanje abazali basamthanda kodwa akashadanga. Kwashada lo waseGoli. Wathi ebuya lapho ubhuti wathi ayikho into abazomtshela yona ngalo waseGoli. Ufike waze wamtholela nanomsebenzi. Namanje abazali bathanda lo wasesontweni. Lo owafaka undodana wabo emsebenzini uyazi futhi ukuthi indaba kanjani ngoba nathi siyazi nje siwomakhelwane, kodwa wasala-ke lo owayethandwa abazali. Ngale abazali baya-communicate, ngapha umama uwumngani nendodana. Yabo sinjani le maths? Mina into engiyisabayo-ke ngiyayibona imaths, into engiyisabayo uzofana nomamkhulu. Ngoba umamkhulu wayeziba zonke izinto ezayigqamile. Kumanje uyaphola aphinde angapholi. Umuze sethi manje sengizonaka iy'ngane zami kuphela, aphume. Umbone ukuthi uyaphuma kusebhekene ney'ngane zakhe. Jiki i-unit yala ekhaya ithi kufanele sibe ne-unit abe supportive. Athi seyibona ukuthi use-supportive yena usesele ngaphandle wenza izinto uyiziba yena aphinde aphume. Athi ukuthela. Athi seqedile ukuthukuthela useyahleka. Ngesikhathi sehleka amanye amakhosikazi awasahleki. Manje leya nto yokuthi efunde yonke into uyenze sephakathi emshadweni. Sekuthiwa kunengane yomfana gaxa inhliziyo. Omunye unkosikazi usanda kulotsholwa manje gaxa inhliziyo. Usisi lo laphaya e-office usehlala kulo yona omunye unkosikazi gaxa inhliziyo. Lona onengane usebuyile ingane uyibeletha laphaya emzumbe gaxa inhliziyo. Ngoba phela shuthi umamkhulu indlela achaza ngayo ushade yena evala amehlo engaboni ukuthi ubaba ashada naye mhlawumbe kanjani. Usefound athi sephakathi emshadweni. Omunye wabuya iprocess yokuhila engayiqedile. Ngobani? Ufuna ukubuyela kwi-soulmate yakhe. Nayo uyaphola ephinde engapholi. Kodwa sibona lona oseqala ukukhuluma isiZulu. Bebuka sengathi-ke simfisela okubi. Cha, asimfiseli okubi. Hamba ulalela u-Abo kwi-episode yokugcina ukuthi uthini ngobhuti wakhe. Ulalela abakubo-ke ukuze ubone ukuthi hhayi ngoba kubukwe kwathiwa waze wa-happy asikufiseli ukuthi ube happy. U-Abo uthi ubhuti wakhe uyawathanda amantombazane and into ezombulala amantombazane. Umama womfana esikhuluma ngayo uthi ngicela uyeke ukuthi uhambe ukhulelise uma wakhe. Phinde futhi uma wakhe laphaya emshadweni uma wakhe uMakhumalo uthi kanti lezi zinto bodwa uzenza eThekwini usuzenza naseGoli. Abakubo asikhulumeli ofike ngobudlelwane, asikhulumi ngofike ngo-I love you. Ukuze uyibuke le nto ukuthi hhayi ngoba nakho ama-viewers enomona. Manje sibuka ukuthi mase zonke lezi zinto uyisula phansi uthi azikho zikhona. Awuzufana nomamkhulu uMacele. Yabo uMacele wangena waba phambili. Kodwa uma esephambili uyavithika manje umgqobo. Ngoba uMacele utshelwe indaba ekungafanele ngabe yihlangene naye. Ngoba abafikile beze kubani ku-husband wakhe. U-husband wakhe eyazi ukuthi into uzoyimisa kanjani. Uma futhi lo husband omenze wamukela lezi zinto sezimxaka ubuya kuye uzofuna ama-solutions. Akhulume uMacele akhulume naye aze abe emotional kanti uzothi uyafika ngale mzumbe nangu uhusband udla yonke into athanda ukuyidla. Uyosele manje sekufanele ayipholise ngoba nayo into angene kuyo. Nawu ngesimbona futhi yena-ke uyaphasa kule assignment. Usefunde lokho ngoba nangu hayibo ehena bakhe hayibo bamenzeni. Asisho ukuthi mhlawumbe bekufanele naye akhulume sakumrabhisha. Akhulume nje yabo sibone ukuthi hayibo sikusawena ngoba manje sesifuna ukwazi ukuthi uma wakho samrecognize yini uyena lona mama undodakazi wakho lo.
Ngoba manje mayisenza yonke into engathi akayiboni kuphakathi kokuthi ujahe phambili noma unobutsotsi phakathi. Ujahe phambili phansi le emzumbi noma unobutsotsi phakathi. Naye-ke yobutsotsi angiyiphiki mina ngoba manje ngeke ukhuphule igama labanye wena ungadli. Akadle, abadle bonke. Mawukuthi-ke ngempela ikhona into abayibambayo okuyisalari ecacile. Ngoba phela manje nabo balapha phambi kwethu sikwazi ukukhuluma ngabo, siyabafunda, sibuka ukuthi bathini, sibuka nakho konke ukuthi kodwa ni-happy ngempela mantombazane. Mase bengasahlafuni, abahlafuni okuhlafunekayo. Kodwa into esibonayo uzofana nomamkhulu. Yoseselapha phakathi elobethi akayikholwa-ke le ngoba neyakho indlovu kathi mayivela wathi yena akayikholwa. Hawu, wathi akayikholwa. Usho lapho usezothola umntwana. Kufika nabo Vicky manje useme ekutheni ngizomfihla ubaba. OVicky kuthiwani? UVicky uyicrush. Indaba yaVicky ilandela ayisatholakali kahle ngoba manje asisazi ukuthi kanti kwenzakaleni. Bayasaba ukusho ukuthi bajole uVuyengazi bamtshela ngesinye isikhathi asisazi. Yena konke lokho kudlala phambi kwakhe uthi nje konke imovie yama-China. Manje sisithi hayibo, yona ndlela yokungena le ukuba strategic kufanele ube nje. Abanye-ke bathi uyawina, abanye-ke bathi akawini. Iqiniso-ke laziwa wuye ngoba phela ekugcineni aziphelile iy'ndaba zomfana. And uma zingaphelile mina angikhulumi ngabantu abakude, ngikhuluma emndenini wakhe umfana ukuthi u-abo nje usedinwe kule tafula yingoba nakulo season 1 waphela kanje. Sekuphuma iy'ndaba zampumelelo, bazojabula abasakwazi ukujabula, sekuphuma iy'ndaba zampumelelo. Wathi nje u-abo yena akayingeni leyo, uyahamba uyodansa ngoba vele ubhuti wakhe uthanda abafana, yena angeke abe ne-stress ngento angazazi, kwalawo mathephu lawo akawazi. Engeke yena efike engayibuki, engawabuka ama-movie abantu abadala, qhamuke sekuthiwa nangu ubhuti wakhe sekumele entertain lezo zinto. Yena uyayihloniphela. Wabuyela u-abo lapha babeseklabhini, wabuyela u-abo bamveza ngempela u-abo wayidansa izandla ey'phakamisa phezulu. Ubhuti wakhe ule ngaphandle noVuyo bathetha amacala. Osefonini uthi angiyikholwa lento. Namanje nangesethi akayikholwa. Baphambi kwakhe kodwa oVuyo bayamtshela bathi awumazi. Yena useme ngokuthini? Ngazi konke. Uvala ukuthi sizwe ukuthi lo ukuthi awumazi uhamba nani. Hayibo, nangizograduate ukuba i-wife material. Ngoba phela i-wife material basho umuntu onjena kobhuti. Lo abathi nje ngisho ngathiwani uzoma nami. I-reward yalokho yini? Utholani? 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 Hayi wegazi angikhulumi kabi, ngiyayihlebela nani khona nje nangu noma usisi ade ngimbona yazi ngisalobu ngithukile indaba yakhe. Hey Nkosi yami, ngoba abantu besifazane bayabaprocessor obhuti bese bayabaprocessor omalume, bayabaprocessor opanda. Hey, umuntu ahlale phezulu kwezinto ongasayiqondi ukuthi hayi bekwenze njani, uzucabanga ukuthi mhlawumbe umthakathile okumenze wa-understanda lezi zinto mase yikhuluma. Lapho-ke uSibindi uthe kuleya indaba yakho indlule nakasabi umuntu. Into esengifuna ukuyazi abambhulishanga yini e-high school. Yazi ngenzeka ukuthi le inkinga mase kuthi-ke plus ubaba-ke uyi-polygamist. Yabo lento kuse e-high school abafana bekwazi njengomfana onje mhlawumbe bekuvalele ekhoneni bekubox abafana. Mase kufika isikhathi sokuthi uyashayina uvela ukhetha indlela ongasiyo yokushayina. Abambhulishanga e-high school. Hayi-ke nami ngihambe ngifuna zonke izinto ngoba hayi kisi le behavior yenziwe yini abe nje. Ngoba ekwakheni isithembu sakhe efisa futhi ukusenza siqonde wayengabahloniphi abakhona.
wayengabahloniphi abakhona indlela yokukhuluma. Ngoba manje unokudelela okusakuchoma phakathi nokuthi ngiyayazi into engiyenzayo nokuthi kanti ngubani mina. Uyibona leyo nto? Manje sazi ukuthi mhlawumbe uyayikhombisa kuma-bullies akhe ukuthi-ke niyabona ukuthi ngikuphi-ke. Kade nanithini? Eyi asazi guys, zikhona izinto ezenzeka ey'dalwa izinto ey'thile, imiphumela yakhona ingabi yinhle. Yabo nje laba abagcina kuleya show le, ngikhuluma ngento edalwe i-bullying edalwe ukungaphatheki kahle. Nike nibabone Nkosi yami laba abanemizimba emikhulu, laba sebeya kodokotela betshelwa uma ukulalela izinto abay'khulumayo ukuthi kwenzeke kanjani, egcine esedla ama-bag awu-10 ngosuku. Baney'nkinga ukuthi uma ulandela ukuthi kodwa Nkosi yami into ebingalungiseka le. Leso sikhala-ke siqale sibe khona isikhala adle agcine bemkhulu. Agcine lento futhi iba nobudimoni phakathi. Uma esedla kanjalo akusayekeki. Bagcine-ke sebefuna usizo. Umsuka wento encane ihambe ibe nkulu, angayikhulumi leyo nkinga anayo. Ngangibalalela nje ngithi hey, yazi abantu ungabajaji ungazi kanti ziningi izinto ey'kushintsha umuntu. Umuntu eqhamuke esenenkinga engasalungiseki kanti kusuke ngento encane. Manje ngibuka lo mayesethi angisabi muntu, lo angisabi muntu usukaphi? Ngoba asazi simsabise thina simazi uthando nesithembu efike nabazali. Angisabi muntu kanti ngubani mina? Angenaki insizwa eyivaka. Hayi. So lobu sithi khona into e-off sikhuluma sihlebala kanti khona into efanele ukuthi ilungiswe. Hayi we guys, ngiyayihlebela nje futhi mase ngiyahema. Uthi nje khona okungidunga umqondo wami kule channel we guys. Yey, shuthi ukukhula kwe-channel. Niyabona yini? Ngoba phela ngezwe lana kwamanye ama-YouTuber abadala abay'ney'namba ey'phezulu. Bathi masuqala nje uthola ama-comment asho noma yini ubokwazi ukuthi hayi usuzamile. Sengizamile ngizamile guys ngenxa yenu. Hayibo. Futhi kuyafanele ngibe serious ngelinye ilanga ngisho ukubonga kwami ningisupporta ngisangana kokunye ngihleka into Nkosi yami. Ningisupporta nginje kwesinye isikhathi ngoba phela nami ngiyibuka izinto ngoba kade ngimlalele ngikhuluma iqiniso ade ngimlalele ngesikhathi ngimlalele ngingedwa bengihleka ngithi hayibo what if akekho right. Siyasola nje yonke into esisolayo, sisola ingane nayo mhlawumbe edinga usizo njengalabo esibabona bedinga usizo. Angithi manje sengiza kini-ke sekufanele ngenze njani? Ngiyiqoqe ngikhulume ngendlela ezozwakala ngoba bengilalele la kuphuma indaba yakho Indlovu uthi yena manje-ke bafethu sekwenzekile manje hayibo kanjalo nje kanjalo komama bey'ngane zakho bafethu manje ngithi ngiyasho ukuthi iphutha nina nithi akulona iphutha manje ngithini? Kumuntu ofanele ukuthi axolise njalo guys. Mina ngithi hayi khona into engahlangani. Uma ngingedwa ngenza njani? Ngiyahleka ngihleka ukuthi hayibo uhlulwa yini ukubona ukuthi lana kufanele ngabe ufisa ngisho ukungena emgodini acashe ehlaza nawo amantombazane esewaveze phambi kwethu kwe-TV ngoba thina sesizothi kodwa waze wangabahlonipha sebeze baba ngisho naney'ngane banalolu hlobo luka-partner. Wena yena no, yena nje angisabi muntu futhi bafethu senze njani? Usho njalo koVuyo nakuThirilo. Bafethu manje senze njani? Nisho kodwa uthi uyaphila guys.
Ngakhumbula indaba ka-anti. Emzumbe shuthi bebeyizama i-system ka-anti ayivumi. Wama phela u-anti, anti waseThekwini wama ngokuthi eyakhe imali ade isebenza kanzima izohamba yiphi. Nangu umile. Isigubhukane kwavuka sekukhona umakoti. Washo futhi ukuthi engimfunayo uzoba seduze kwami. Uhamba naye zonke iy'ndawo. Ngoba nomntaka anti naye uma umnika ithuba uthi uyamlalela, hhayi. Kodwa u-anti wami, Nkosi yami-ke njalo mina nginazi lapha kule channel uma kukhona iy'hlobo za-anti ningangicibi, u-anti waseThekwini. Phela niyazi ukuthi khona ingane engahloniphi ey'gqama sey'hleba la ko-YouTube. Ngathi nje Nkosi yami senihambile ayongiceba kanti lapho ngangithi ngizohamba ngiyomsebenzela. Kodwa sengihleba ngaye. Kodwa wama ku-anti. Nabona kwashesha. Bahleli futhi. Manje ngathi emzumbe ayivumi bebeyizama. Ngihambile ngayobuka ama-episode amaningana ngabona ukuthi bebeyizama. Kwasho ukuthi ayivumi. Futhi ngathi sibahlulile ngoba usewumngani kamama. Kanti bona ngapha bazama ukuthi babazali. Kanti manje ngapha yena uthi uyayimela. Ngesikhathi uthi uyayimela umama ngalo usewumngani wakhe. Yayizwe lethi. Hayi baba yini guys, ningaze nixovwe yimi ngalokhu kuhleba kwami. Ngiyayihlebela nje nge-TV show ngingaze nixoveke ngoba ngempela le show hhayi iyangithinta kakhulu kodwa khona ngiya-understand. Kodwa manje inkinga ukuthi mina angifuni ningibhokse ngokuhleba ngenxa yokuthi kukhona izinto ezingithintayo. Ilapho esixabana khona. Ngiya-understand-a ukuvuka kwezinto ey'thile ne-pain nani kodwa manje mina ngi-review i-TV show okwenza ukuthi ngingakwazi ukubhokiswa imizwa le onayo. Ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Bye.